Indwebana hayiqali phethwe kulindwebane awupho kulindwebana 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 hayiqali phethwe hayibo konakele kuvusinga manje Sile kusasa. We talk football SA. Inform, entertain, educate, promote. We are at Orlando Stadium with the legendary supporters, Jwaga of Orlando Pirates and Madondo of Kaizer Chiefs. Angazi bahlanganiswa yini labantu ngoba bayizitha bayazondana bafunana kodwa bayahleka akazi ngoba bakhohlisa mina. Jwaga Bucks. We talk football. Yeah. Thank you very much to give us this opportunity. Yokuthi kusasa awubari kaSisuthu rayithoma rayifetsa bathi ngeSizulu lasuka lahlala. Lasuka lahlala. Ngoke. Ngumngane wakho. Yeah. Liyasuka liyahlala kusasa iBetway iyaqala okuyinto ekade sesiyilindile ngempela isikhathi eside. Kodwa ke World Cup ithe kustudios. Uthini mntaka baba? Uyabona nje mina indlela engijabule ngakhona kudala ngagcina ukubona iKaizer Chiefs idlala bese ngilambele ukuyibona. Yeah. Ukubona iKaizer Chiefs idlala. Iye ngenza ukuthi ngisho ivitamin mangadlala iKaizer Chiefs ama-vitamin emzimbeni kimi. Kaizer Chiefs vitamin A kimi. Yeah. Mhlambe ke sibuye ngapha. Yeah. iOrlando Pirates ivula neMilford. Khona la emva kwethu. Orlando, is it Amstel or Amstel Arena? What is it called? Amstel. Oh, okay. Babu Jwaga. Mbonasi. Iligi yaqala bese silinde ngabomvu. iOrlando Pirates ivula neMilford kodwa ake sithi ukuhlehla kancane. Ama-award nawa uwathathe wonke. Ungathini nje lapho ngikunike u30 seconds. Ngingathi kubadlali beOrlando Pirates Football Club ukuzimisela uma sekuvalwe isizini kukhulunywa ngama-awards kula i-achievement oyibona khona ukuthi amasokisi bowakhuphule kangakanani. Of which bonke abadlali abathole lama-awards ngokuzinikela emsebenzini nokuhlonipha umsebenzi wabo. Ngiyafisa ukuthi nakule season bacontinue bazimisele nabanye bebekade bengazimiselanga bakhuphula amasokisi and two angeke bawine bonke abadlali bePirates bebezinikele bonke mfowethu kakhulu kodwa ke sekunale nto ekuthiwa ovelele kakhulu ngoba ke ngenhlanhla kwayibona banikezwa neopportunity ukuthi abeke bakhombe ngomuntu ukuthi ompe begqame kakhulu kubona kwayibona babe yiphathwe ukuthi bavutele lo mdlali abambone bephakamise kakhulu ngithi ngaloko kubambisana bangazondani sibone kule season sebengasanikezani ibhola cha ayicontinue nje into enhle ibe enhle kubo bonke banikezane baphasane bashaya ama goals ukuze thina abalandeli esijabule kubo bonke nje abadlali bePirates abathe bahlomula kule season edlulile konke ke manje bakuthathe bakuphose esayidini. Le season esoyiqala isizini entsha okumele ibe nepage elisha khumbula kumele ama-cup wonke lawa siwatholile iculture yethu ithi kumele siwa-defend. Asikwazi ukuthatha icup bese sehluleke ukulidefenda okuwukuthi ke manje sokubaleke kakhulu ukuthi achievement ya last season abakhohlwe yiyo manje bafocuse kule season esizoyiqala kusasa lokho kusayo njenganama defending Betway champions noba kungehla kabuhlungu kwi-Sundowns or kwi-Kaizer Chiefs kodwa kunento engakishintshe we are the defending Betway champions. You like it or you hate it, you have to accept kunjalo ngeke kusajika nalo uhambo soliqalisa kusasa Mbulasi. Sengicishe ngakhohlwa ngicishe saxosha abaxhasi. Uyabona la cameraman ukuthini la Fezile.
Fezile Security Services. Yeah, iyona ke sethulela le video namhlanje. Nqoka. Yeah. Ama award nawa siye kiwo. Yeah. Siyazi ukuthi you were not awarded, but because you are part of the PSL, so you got an award as well. Yeah. Because they were competing against you. Siye lapha ku coach of the season. Yeah. Uwadu kumfanele ngempela ukuthi athwalele indebe lena ahambe nayo aye eSpain, aye naye eFrance. Ngoba khona wawukushilo lapha sikhuluma off season. Namanje ngisasho futhi ukuthi angajabuli nento yabantu akayidlulisele phambili kumhlongo leya ndoda eyikhonkwane. Yeah. Mhlongo iaward yakho kuleya ndoda ende leya uyilande khona. Witness Mhlongo. Umhlongo noma kanjani uye icoach ePirate leyo. Yeah. Noma bengamthatha uwathi ukuthi hamba ucoach enye team bafike bamxosha. Napho mabesuka khona ngapha babaxosha abalast emathimini. Yeah. Kodwa umhlongo baphakamisa kube ngathi amacoach angasiyo amacoach. Mhlongo mina ngiyabonga nje ukuthi uyakwazi ukugeza ingulube uphinde uyifake endlini uyikhipho dakeni. Awudeleli Madondo ubuya ngozolala. Uyinyanga ePirate phela. Ungena nenje esontweni. Uyu umuntu awati yane yakho uyilande Mhlongo ngiyakuthuma mina. Yeah, usho ukuthi league kaMhlongo. Kamhlongo league. Yeah. Ngoba uyu umuntu amafanta orange, uyu umuntu wenyoka efaka ingubo. Yeah. Uyu umuntu nje wama 1 rand neyiwasho. Ngizokuthiwa abalandeli beChiefs abasalithenga iqanda ama belithole esitolo. Asalifuna ngiselathakatwa. Selathakatwa ke umhlanga usaqeda. Ifanta orange asayiphuza. Kodwa ke nje mina ngithi ama awards uchairman usebenzile. Yeah. Uchairman. Chairman hayi. Sebenzile. Uyisebenzela i-team yakho. Yeah. Ngiyama lapho futhi. Okay, hayi. Chairman umsebenzi wakhe. Usebenzile. Uchairman usebenzile. Siyabonga Madondo. Ngisho abadlali ngisho uchairman. Uchairman. Siyabonga.